ngicela ukuthi ngihlale phansi nje kancane. Siyanibingelela nonke ihlobo zonke, omakhelwane, izintombi, izinsizwa, omama, obaba, abaholi bonke abakhona ngokuhlukana kwey'hlalo zabo. Ukuthula kwenkosi yethu Jesu makube nani. Ukuthula kwenkosi yethu Jesu makube nani. Akumele phela ngithi ngisezayoni ngikhumbule kwaShembe. Yabona kwaShembe makuthiwa amen kuyezwakala. Ukuthula makube nani. Bathi Xoso lolo. Ngicela ukunikeza umama nje. Uthi umama cha akukhulume mina. Sixolise ngoba ikhala lapha ngathi ziyasha. Sesicela ukuthi nje sesicelile kuBabuzulu ukuthi uzoqhubeka ntambama bazalwane. No mama bethu abasishayela indlamu sesibacelile ukuthi noma kuzobe kungasahambisani kahle kodwa kunelisa nje ithunywa sibafake nabo ukuthi begide. Sibonga kakhulu bazalwane kini nonke enisihambele nesikhathi senu. Ngiyazi ukuthi abanye basuka kude kakhulu koGoli, koThekwini, koNelspruit, koSwaziland, eMpumalanga nalana-ke kwaZulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nje ubukhona benu kubenza umcimbi wethu waba muhle. Umcimbi wethu wenza ukuthi waba muhle noma besibona njengathi hayi into encane kodwa sigcine yabankulu. Sibonga kakhulu kubaba wethu Bishop Khwabe benomama ukuthi bezosibusisela-ke lo msebenzi wethu. uNkulunkulu akubusise bhuti wami. Eqinisweni bazalwane lo mcimbi ngabe sawenza before COVID. Ngase ngikhulume nanobaba wami ubaba uShando okuyena owangigcobayo ukuthi uyongibusisela lo mcimbi. Waseshesheke esishiye emhlabeni. Ngase ngiyabheka-ke emapholobo ukuthi ngizothola bani. Ngabuye ngathi hayi ukuthi ngikhombe khona kuyindodana kaBaba Shando ukuthi ingenzele lo msebenzi. Sibonga kakhulu bazalwane. Ngathi uNkulunkulu enganibusisa. Angifuni ukuthatha isikhathi eside bese sekumenyezwe mhlawumbe intambama singena ngobani. Ukhona engakushongo lapha ngenkathi uBaba Khwabe ethi ngiyavuma ngiyomthanda njalo njalo khona engakushongo. Ngicela ukusho-ke manje. Mana la. Uyazi Joshua ngithe intombi zinhle emhlabeni. Ngathi azikho edlula wena. Ngathi nasemsebenzini khona ezinhle kodwa azimdluli. Nasejimini khona azimdluli. Nasemabandleni khona azimdluli. Kodwa khona yodwa intombi engiyithandayo. Hey, yazi ngiyayithanda le ntombi baholi. Baholi ngiyayithanda, Ntoshi ngiyayithanda le ntombi. Le ntombi engiyithandayo ifuna ukuphikisana nothando lelo ngikuthanda ngalo. Le ntombi khona baholi la. Ngicela ukuyisukumisa bafuni. Ayibone le ntombi. Ayibone namhlanje nayo intombi emphazamisayo. Iyamphazamisa le ntombi. Le ntombi engiyithandayo iyamphazamisa. It's the 12th Apostolic Church of Southern Africa. Ayayisukume intombi. Akayisukume intombi.
Ayisakho i-12 ngiyithanda kangaka. Ngiyabonga. Hey bazalwane, ngiyabathanda laba bantu. Kahle phela. Ngiyabathanda laba bantu bakhulu. Impilo yethu nje nomama kulabazalwane. I-weekend yonke baqabe ngengabibikho ekhaya. Engabe nginikeza izingane zami uthando naye thothi ngilapha e12. Zicomplain ingane abazukulu bami bonke lapha. Sumani bazukulu. Abasaphelele khona sebephumile. Abazukulu bami impela laba njengoba nje bela bonke labo ngabafana bekula. Abazukulu bami zicomplain ingane ukuthi hey ubaba uthanda umkhulu uthanda ngesontweni. Ngezwe nendodana yami le i-complainer komunye umfundisi. I-complain ithi yaza silithola uthando lukababa. Ubaba uhlala esesontweni njalo. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi lo mndeni wami uyangisupporta bazalwane. And uyazi ukuthi nangu wayecomplain ukuthi uthando lami abalithumba. Khona umunye kongekho sele ekhaya. Ngendlela nje engibathanda ngayo labazalwane impilo yami yonke ihlala kubona namanje uma ngangena ucingo kuthiwa sekunomholo seshonile ongekho la ngishiya phansi yonke lento kumele ngithathe imoto ngiye kulelo khaya lelo ngiyobona ngakusasa ekseni ukuthi ngisekhona yini ngendlela engibathanda ngayo ngiyabathanda mama labazalwane nawe uyabathanda amen iyodwa nje into engayifundisa lo mama bomama mkhulu ngathi labazalwane njengoba bekhethe ukuthi nje beholwe yithi kulabazalwane kunodokotela kulabazalwane kunothisha kulabazalwane noma somabhizinisi banemali bafundile kodwa bakhetha ukuzothoba nje ngaphansi kwethu ukuthi nathi kudinga ukuthi sibathobele labazalwane ngathi mama kudinga ukuthi ubathobele labazalwane engisho ukuthi nje na intombi yami enye ngiyithandayo mama 12 amen lo usisi lo ofundise lo isikhalane size sihlukaniswe igama lakho baba
sengathi uNkulunkulu engambusisa. Sesocela nje angazi lapho uprogram obebhaliwe ukuthi uzobusisa Baba uMbhele. Sicela salezozivalela Baba uMbhele, sasizivala bamadela sasihamba sesivalile. Cha yilo ifika seshile mfowethu wami. Amen. Esicela uzovala molo wami. Ngiyacela bazalwane be-12 ungangithokozisa ukuthi ngempela ngo-9 thina nje sibe ngqongqotha isikhalange la. Mina ngizobe ngila ngo-9 ngqongqotha isikhalange ngisavinjwa umuntu. Amen.